Inkulu indaba ekhulunywayo lapha eSouth Africa ngapha nangapha. Linye izwi ekukhulunywa ngalo, linye izwi ekukhulunywa ngalo. Abantu bafuna ukuceba. Kodwa nje amazwi esiwaphiwayo njengamanje asikhuthazayo athi thatha lento. Ayinabungozi, kuyaphileka nayo. Thiwa nje thatha lento, yini le ethathwayo? Hani ngitshele yini le nithathayo? Nithathani lapha eSouth Africa? Kuthiwa nje thatha lento. Yini le ethathwayo? Asike sidlule kulelo daba. Kuthiwa kuthathwani lapha mekuthiwa thatha lento ayinabungozi kuyaphileka nayo. Nathi sesayithatha. Futhi ke uma ekhulunywa ngalento ekuthiwa yithathe kuyaphileka nayo, akushi nombani, kusho abantu abadla impilo yomntakabani. Uyabona abantu abadla usoft life, abadla impilo ngefork and knife. Ifork and knife ayidliwa udla ikabishi, ifork and knife awuyisebenzisa udla iveji. Kodwa usukudla into ezikhala kahle ngempela lapha. Sikhuluma ngo ribs, sikhuluma laphana ngezinto ehloko umntakabani njengoba ngisho. Bese bethi thatha lento ayinabungozi, nathi sayithatha nakho siyaphila. Wena ucabangani mengabe kuthiwa thatha lento? Isukaphi yona le ndaba uthi thatha lento? Ubani ofika nalento uthi kuthiwe thatha lento ayinabungozi, yini le ethathwayo? Ngabe nawe uyafuna ukuyithatha uphile impilo lephilwa ilezi insizwe ezithi thatha lento? Awusitshele lapha kwi-comment section sizwe ukuthi ngabe wena uthini. Awusitshele lapha ku-comment section ukuthi ngabe wena uthini mekuthiwa thatha lento. Nawe uyafuna yini ukuyithatha lento? Ya, ngithi angidlule kuleyo topic kancane, ngithi kancane nje. Ngidlule kancane kuleyo topic mekuthiwa thatha lento ayinabungozi. Ngeke ngathi ngilalela umsakazo noma i-radio FM namhlanje emotweni yami ngibheke emsebenzini. Benga yona i-radio, bengibukela i-video ku-TikTok kusho umunye umelaphi lapha ngeke ngimusho ngegama. Akukho phela mahalo ukumemeza igama lomuntu lapha kwile channel kakhulukazi umuntu osebhizinisini thizeni. So nayo inyanga le ngesibize ngegama ithi thatha lento ayinabungozi nje, kufuna nje kuphela ube yindoda noma ube intombi kwena uqine isibindi. Uqine isibindi. Mangabe soyithatha ke lento kuthiwa nje uvela uvalelwe endlini eminyama. Ungaboni khona lutho. Uyozwa nje ngento isikhotha nje umzimba wonke. Thiwa ke lapho uqina ngempela kube indoda mawendoda ubophe. Mangabe uyintombi yakwenu uvela ube intombi yakwenu uqine uthi ngqi, uthula uthi du. Ungathuki, ungatsabi, ungamemezi, ungakreyuli. Relax nje angazi ukuthi uhleli nalo wakwakho niyawutawutana. Usukusuyithatha ke lapho lento ngaleso sikhathi, usukubuya nayo ngempela ke lapho makwazi lokuqina. Usuthatha yona impela lento le mawungakwenze kanjalo, usuthatha yona. Hey, angazi bafethu ukuthi njengoba ebomnyameni uthuka noma uthuswe ngisho wena qobule, uthuke nje uthuswe into ekuwena. Uyitshela ukuthi hayibo yini le ngihamba, yini le ngithinta kanganani usuzwa ngempela kunento ekukhothayo, kunento ekuhambayo ngempela. Usuyithatha ke lento ngaleso sikhathi kuthi usuphuma nayo. Seni ready nini ukuthatha lento? Ni ready ukuyokhothwa izinto ebomnyameni? Awusho lapha comment section sizwe ukuthi ngabe lithini uvulo wakho. Nihlale nisifonela nisibhalela na ku WhatsApp lapha kulezi number sifakayo la. Nithi cha nani nifuna ukuthatha lento. Ngempela ngeke ngikubuza ukuthi unazo isibindi sokuthi uthathe lento mase kuthiwa ke senyakisa kulo muntu ozothatha kuyona lento. Ngike ngibuze ngempela ukuthi naso yini leso sibindi. Nakhona yini le nikhuthazayo ukuthi nize nithathe lento? Yini le nikhuthazayo kangaka? Nike nibheke ububi bokuthatha lento le noma nibheka le life ephilwayo phambi kwamehlethu. Nike nezibuza ukuthi uma ngabe ujengiswa le yampilo ukuthi hayi thina sesayilanda lento sayiphila lempilo, ukuzibuze yini ukuthi kungani ungakaze watshelwa ngokwenzeka emva kokuba usuyithathile lento noma emva kokuba usuyiphilile lempilo ephilwayo noma esibonayo leya ebizwa ngokuthi impilo yomntakabani, i-soft life. Ukuzibuza ukuthi kungani ungakaze uchazele ngayo. Zona izazi noma abaphathi balento uma abanikezana ngayo bayaxoxa yini ukuthi kwenzakalani emva kokuba lento usuyithathileke kumhla kuphela la kuhlukana khona inhloko nesixhanti phakathi kwakho nalento. Bayakutshela ukuthi kwenzakalani. Noma kuthiwa nje thatha lento
ayinabungozi nathi sayithatha kuyaphileka nayo nawe uzophila ngiyayibuzela nje angisho ukuthi ngithini ngiyayibuzela nje ukubuza nje methi wathatha lento ngothi singene lapha sibone ukuthi siphuma nani la okwesingene la thiwathatha lento ayinabungozi kuyaphileka nayo isho injalo nje indaba. Okay, bengidlula nje lapho kafushane kodwa la ngikhona ngila nami ngisaqhubeka kodwa ngisaqhubeka la ngizonikezela khona ngolwazi ngiselapho excuse ngibuya kwi-flu ngiselapho kodwa namanje ngizonikezela ngolwazi ngilapha kubantu abasebenzisa izinkundla zokuxhumana social medias to empower themselves for business purposes and for business purposes and for entertainment kwabanye nje benzela ubumnandi nje yabo umuntu abe ni social media for ubumnandi nje for fun but for your own benefit noma ngabe i-benefit oyitholayo ngokuthi une social media eyenza kahle ngize kunina ke namhlanje ake sikhulume ngabantu kakhulukazi abanama Instagram pages, Facebook pages, labo bantu uyikakhulukazi ukungabaculi bafethu ama-artist. Sikhuluma ngabantu lapha abaveza umsebenzi wabo lapha kuma social medias, kuma Facebook page njengoba ku Facebook page nje une followership engaka nje. Ukubona ukuthi Facebook page iyona into inabalandeli abaningi ukudlula wonke ama account esiba nawo kulandeleke uTikTok but nje mostly uFacebook page ngoba umdala uFacebook bese ngithi Facebook pages abantu abanawo ngoba basensavela ama Facebook page more than ama accounts. So ama Facebook pages ma artists baculi or any other artists anama followers amaningi ukudlula any other social media platforms. La ngikhona nje manje ngilike thina nansi inkinga lesinayo, nansi inkinga esinayo enishaya kakhulu. Ngizonitshela ukuthi nishaya kanjani. Ngizonitshela futhi ukuthi inayiphi impact emsebenzini wenu lona enopromotayo lapha kuyona i-social media ikakhulukazi Facebook page yabo ku Facebook page. So bangani bami inkinga enishayayo ukuhackwa. Niyahackwa kakhulukazi abaculi bamaskandi wejova ayabhubha amaqhawe nalo umthembile etshela ukuthi hayena akathinteki bayaphela abaculi bedlula ama page. So bayakhala left and right and center bashaya nje into eyodwa ukuthi abazi bazosiqeda kanjani lesihlava baculi. Inkinga yenu baculi bakamaskandi kakhulukazi nina niphakeme yabo, niphakeme lokho ukuthi ngisho ulwazi noludingayo neliphakamelo ningaphezulu kolwazi noludingayo. Ulwazi uma lunilandela nina ndlalela ferinyana nalo niyalihlehlelela lichechela morawo kanti ulwazi niwenshode ngalo njengoba ningabaculi nje nazi ukucula nikwazi ukushaya iginqi nikwazi ukucomposer nikwazi ukudlala live kodwa lapha mase kuyiwa kubuchwepheshe nani niyasala phela ubuchwepheshe akulona talent. Ubuchwepheshe sometimes it's a skill kuyaba nje ikhona ubuchwepheshe. So baculi bakithi ngizoke ngidlulise ukuthi lana ngoba ngiyakubona ukukhala kwenu futhi kukhulu kakhulu. Ngiyafisa ukuthi ke sisizane lapho ekudlelweni kwamapage ekhwekhweni kwenu ngoba niyahackwa kakhulu nini. So anene ehlele ngezansi sinikana indlebe sihlumana indlebe ukuze sizobothi siqhubeka kanjani nomsebenzi wenu ukuthi amapage abuye aphinde futhi asebenze nikwazi ukupromote. Njengamanje nje sikhuluma nani kunabaculi abaningi abangaqashwanga lapho impucuze bayakhala futhi bakhala ngokuthi bona abaqashiwe bayakhala ngokuthi kuqashwe obani umculi njalo uyitshela ukuthi awuya ubanjwe ngophondo yabo. Uyakhala umculi uthi hayi ngibanjwe ngophondo kungani singaze uqashwe ubani sikhona sishaya ingoma engaka kunabo kanti njengamanje abahleli bemicimbi omcineka
sebaye babheka ukuthi ubani onabalandeli abaningi lapha epage lakhe lika Facebook. Yazi ukuthi ngobani benzela ukuthi mengabe bekuqasha wena uposta ngomcimbi wabo lapha njengempucuzeko noma uzoposta ngempucuzeko kade unabalandeli abawu400 kuyaphezulu. Ongitshele uyazi ukuthi abantu abangaya emcimbini abasuka lapha epage lakho uwedwa uba advertisele bangaba uwafika phezulu beyoxhasa umcimbi ngomcineka kulo 400 ngoba if abantu ama-followers awu400 kuyaphezulu bayaba nabo abantu epage abaculi emapage nabo. Wena ke unabalandeli abawu10,000 njengoba ukhala ngokuthi banje ngophondo nje bangaka abalandeli abazohamba beyoxhasa umcimbi lapha ngoba umcimbi uxhaswa ngokuthi kuthengwa amathikithi. Bangaka abaculi abalandeli abazoya lapha ngawe ufuna ukuthi kungene wena kuyekwe lo muntu othi akana ngoma uyamshaya ngengoma kodwa manje uqashiwe yena. Hey kubhekwa kunezinto ezibhekwa mangabe kuzothathwa umuntu criterias. Imicimbi le idinga ukuxhaswa ngokwezimali ukuze abaculi bezokhokheleka. Wena uyofuna ukukhokhelwa lapha noma ufuna ukuziveza awungitshela nje ufuna ukuziveza nje bese kuyekwa lo muntu onabalandeli aba500 epage lakhe okuzoza mhlawumbe u60% abantu abazobethenga amathikithi. Wena bangaka laba bakho abazoxhasa umcimbi la njengoba unabalandeli bawu10 bangaka bazofika lapha. Uyabona umehluko? So abaculi bayibheka leyo nto abalahli bemicimbi. So uma ngabe ubunabo abalandeli abawu400 epage lakho ladliwa, hey nansi inkinga la izoba khona. Inkinga izoba khona impela ibenkulu, izoba khona ibenkulu inkinga ngoba abahleli bemicimbi sebezokuhlehlela babheka ukuthi wena unabalandeli abancane. Kusho ukuthi awukwazi ukupromote umcimbi wabo. Uyabo? Ngeke ukwazi ukupromote umcimbi wabo nje ubona nje igcwalisa Spring Picnic iqasha ngale luhla lo. Yabo? iSpring Picnic iqasha kanjani? Othi ngifuna ungena lapha kwempucuzeko, ngifuna ukuyocheck iline up yakho ukuthi imi kanjani. Ish. Yeah. Iline up yempucuzeko kungani yakude kangaka. Yazi yakude bakhona ompetshi bakhona othandazane bakhona umayogathi bayatrend. Uzoyitshela ukuthi umayogathi kungani kuqashwa umayogathi kuze kuyeka thina sikho nasishaye ingoma engaka. Umayogathi uneyinhlwele vele kunabantu abazoya emcimbini bathi nje sifuna ukubona umayogathi uzoyizwa inhloko uma ngene stage wena njengoba unabalandeli abancane ngaka. So uma ngabe unabo abalandeli unabo epage lakho bebaningi ladliwe ipage lakho kusho ukuthi wena mangabe kuqashwa abaculi abanabalandeli abaningi wena kusho ukuthi awusaqasheki manje yabo. Yini wahekhelwa ipage, uhekhelwe ipage nalowo na 10,000 waba followers kodwa naye usasena amathubeni ukuthi ahekhelwe ipage avele nje bethi yasima manje kube nzima kakhulu naqala kusinde kwehlelo kubuza ukuthi kuyasinda kuyehlela kuba ngazuthi ubuyele emumva yabo. So nakubona kusazoshaya. So that is why ngithi mina ngisaqala usebenzisa nini awusingene kulokuzana kuXolani yasemgcineka Xolani Mgcineka. Siyobheka lapha ilokho njani iline up yempucuzeko nango umfoka Mgcineka. Akuhla ngoba ngisebenza kanye nani nje nani nakubona okwenzakalayo akukho okufihliwe. Oh nansi i-line up. Nansi iyona le hayi endala le. Ngifuna i-line up entsha nansi. Nansi i-line up entsha ngeke iziveleke kuwena. Iyona le uthi ngibona. Ngikwazi ukuthi ngiyithi kancane. Hey ahazi uzokwazi ukuyifunda khona ngifuna ukubabheka nje. Ngifuna ukubheka abafana bakaMgqumeni nje bashayelwa ipage. Bashayelwa nje ipage i-line up ingakaphumi. Gatsheni Stability Mzukulu Somnandi Khuzani Duma kahle umkhulekela Jaiva Sikweletu umnikeze mfezi emnyama Jumbo ama Gukumane umuntu yenziwe mbuzeni kumazamahle inkosi amagcukama thusele kansela ba Black Club simino ufunjoko gqoko tencane amavukela mbuso umuntu maza amayelo bhoni izingane zoma ubuselaphi labalaba sikhenqe khaza
Vumile, Saliwa Ndoni, yabulo, qa. Uyabo? Kunabaculi abadlele ama-page njengamanje engizokubalela bona. Uyabona abafana umgqumeni abanalo i-page lika Facebook. I-line up ibingakaphumi ngaleso sikhathi kathi bedlala ama-page labo ka Facebook kwaze kwakathathu. Bedlala ama-page i-page la Facebook. Kube ulimit. Bamqhokozile naye, bamqhwebozile, bamdlela i-page lakhe la Facebook akekho la. Uqezile, bamshayile naye i-page lakhe la Facebook akekho la. Apha mangame ngithi abaculi abahle bemcimbi bazoyibhema lento, bazoyibheka lento. Uzopromote kanjani umcimbi ungenalo i-page? Ngingathi upromote umcimbi e-page lakho. Obvious ukuthi u-invite labantu nabo e-page lakho ukuthi abayothenga amathikithi. If wena vele akukho la uzo-advertise khona, uthi uqashela ukuthi kube njani? Uqashela ukuthi uyothatha u-25,000 uhambe nawo nje kanjalo. Ungakaze wena u-exchange ngalutho ngoba phela omcineke ababheka ukuthi mhlawumbe wena fika nabalandeli at least abangaphezulu kwale mali abazokukhokhela yona. Uyabo? It's a win-win situation. Yabo? So wena unabalandeli ozofika nabo uzoqashwa kanjani? So baculi ngiyafisa ukuthi sisebenzisane ke kulokho ikakhulukazi nina abaculi bakaMaskandi ona i-page nayo usasemathubeni ukuthi uzodlelwa nisazokhala. But i-technology ke ngoba kuyadinga ukuthi abanye bethu babe nalo ulwazi oluncane kuyona. So ngiyacela ukuthi sixhumane kulezi number engifakile lana ezihambayo. Uyangithinta nje sixoxisane ukuthi singenza kanjani ukuze sikwazi ukulungisa inkinga ukuthi i-page lakho livikeleke. Angithathi ama chance ngawe. Bakhona abaculi engisebenzisana nabo sayidini engeke ngibabize ngamagama ngoba it's a business. Nokuvikela ke igama lomculi ukuthi ngihambe lidonswa nje yabo. So asizameni ukuthi sixoxeni. Nabangenawo ama-page njengabo nje abafuna bakamgqumeni ama-full bhakaza lawa abaye ukukhala ngomzalo ibhova lafa noma ladlula emhlabeni lingena Facebook page. Ibhova lento yo-social media ingakabikho ngaleso sikhathi. Lahamba kahle nje ibhova alazi lutho bangakhali ngebhova. Abazama ukuthi benze ngendlela yokuthi balandele i-fourth industrial revolution lesiphila kuyona njengamanje. Noma bekhona beseze ngemuva kodwa abantu bangaphambili nathi bakhona abangaphambili nathi ngokwe fourth industrial revolution. So asebabona ukukhanya ngaphambili abadonsa abanye. So uzanini landelani mina nonke ninothando nizo supporta i-idea yami ukuthi singawuvimba kanjani lo mkhuba. Abangenawo ama-page noma abafisa ukuvula ama-page mhlawumbe ababedlelwe abangithinti kuzona izinamba sikwazi ukuthi sixoxe ukuthi sizenza kanjani. Konke lokhu sikwenza nje ngamanana aphansi. Manje mhlawumbe unesifiso ukuthi ngibe umoderator i-Facebook page yakho, nakho lokho siyakwenza. Ngokuxoxisana funa khona ukuthi sosebenzisa kanjani, sosebenzisana kanjani yabo. Sosebenzisana funa lapho kahle nje sosebenzisana. So ila ngikhona nje manje uthi hayi madoda akusetshenziswa nini ke manje, ayisayi ngakwazi ke manje yabo. Nisazodlela ama-page nisazokhala kunapage lizobuya la ngoba laba abantu abasebenzisa lesi skill abasebenzisayo sinzima kakhulu. Sinzima kakhulu skill abasebenzisayo. It's either you combat or ukhala ngekhwela yabo. Uzokhala ngekhwela mekuthi awuzivikeli. Nabo mthandeni bagcina ngokusho nje ama-page abazobuya akaze kwenzeke lokho. Tshela ngabantu abaphethe lonke uhlubo lwabantu esayidini labo. Kodwa ke i-technology nabanikazi bayo kumele i-technology uyiphile. Technology is a skill yabo. Sometimes it's a skill, it can be learned and acquired. So injalo ke injalo noma ngasabingelelanga ke kodwa igama ucela okuhle nje okunye nokunye ke sesiyokhuluma sesihlangana. Iyothi mayihlangana iyothi mayibonana mayihlangana iphinde bonana sosebenzisana nje kahle. Bakhona ke abaculi bayangithinta ngoba yona ivideo yokuqala le ngiyenzile. Leyo qala ke angaze nginakwe. So that is why ngithi angenze isibili ngoba nisakhala futhi nisazokhala ngalento eyenzekalayo. Ubona seqhantsha amabele nje epage lakho uwumculo angake ayizigubhu zeshayina uqale uthi
baxake nje abalandeli ukuthi hayibo iChina selekuzane seliya actor yini manje sele actor ama video angabukwazi ingane sele actor ama video angabukwa ingane under age noma sibone iqhawe leselipost ama iPhone lapha ukuthi selathengisa hawu iqhawe selaphanta seliphanda ama iPhone yabo yonke leyo nto leyo izonilemaza abaculi izonilemaza futhi sibalimazile abantu bade ngibala nje ukuthi ubani kunje nisazokhala ke nibe baningi nje baningi abaculi abadlula ama page ozinyanelele amanzi bonke labantu kuyale ngeke lo nginibala one by one niyazazi kade nanikhala so ngithi inteni ngikhona ngokuhlala eSoweto naseGoli edrobheni uyangithola so ngumlandeli nje womculo kaMaskandi omkhulu ngangilandela ibhova ke mina umgqumeni angeke ngikufihle lokho ngangihamba nje nebhova kade umuntu ekhathele bekhole intamba lembe kolandala eminyama nedle belodwa ungathi uzohleka isimidlo lesi sihlula intuthwane hayi kunjalo ke nje benginiphathele zona bezingako nje zanamhlanje isiyohlangana ke khona kwi-business call sixoxe konke sikufeze siqede bese ke ikhala awuzweke angingaphisaba khona umculo ozokhala ukuthi udlelwe ipage meke ukuthi nje ivideo lezofika kuwena